Commanders morning, commanders morning. We reconfigure. They are said like that. Reconfigure. Angazi kodwa chaza ukuthini. Sebezocacisa abazihlungu noma ngigejile. Nkosi yami shembe. Hawu, kodwa wemfoka lipanyaza. Wemfoka panyaza. Lesofi. Hawu. Waze wayenza indaba panyaza Sofi. Hawu mfoka Lisofi, nkosi yami. Hawu, yindoda. Kodwa thina ke isikhala sisenaso kumkhonto wesizwe. Sisenaso isikhala kumkhonto wesizwe. Ongaboni sokungabona usani nomuntu osenikezwe izizumbulu wahlala nazo endlini, ngoba phela bona bayakwazi ukuhlala nazo endlini, kodwa kungaqhamuka omunye umuntu akazi lutho. So wemfoka Lusufi, hayi, uyindoda emadodeni. Wayinyakazisa i-country uwedwa, yanyakaza i-country. Bengabiza iKZN, babize iLimpopo, babize iCape Town, babize iGauteng, kodwa mfoka Lusofi, uwena wedwa bhanyaza abakudingayo la. Nguwena wedwa abazokushaya ngesithende. Labanye bonke banayo imisebenzi, basazoba reshaft, babanikeza imisebenzi kahle ukureshafula ke, bazofamba befaka lapha nalapha. Kodwa ke mfoka Panyaza, mapanyapanya yini, nama security akho siyawazela lama security nawo, kade siwakhuza sithi abayeke ukushaya abantu. Kodwa ke mina ngicela ibhodo lingasekho eziko, selibanda, yabo, manje lisashisa. Hawu bagwaze emkhonto, hawu bagwaze emkhonto, hawu bagwaze emkhonto, hawu lasonga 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 isho ngololo, nkosi yami, khona lapha enkandla emahlathi amnyama. Niyalwazi udaba. He, ngiya, hey, ngiyabheja ngalo baba onamakhanda amabili, ngiyabheja ngaye, ngiyabheja ngawe Msholozi, ngiyabheja ngomhlanganelwa nganza ukuthi ngiyabheja ngekhehle lizala mina Msholozi, ngiyabheja ngenkandla namaphethelo. Hawu, lasonga lasonga la isho ngololo kwaZulu Natal, yonke indawo lisongile. Elalapha ingane kaMamsomi yasonga yonke indawo. Kuqabadele ndaba zasuka entabazwe, ndaba zasuka enkandla, zehla njalo zashaya iGNU. Jikitshela shayi wenja kuvela umnini nja shayi kwasani. Fokali Sofi, ungahlali ngesinqi sodwa, senayo indawo yakho. Danko.